Njengamanje siphethe insizwa la azicula isinomuntu phansi. Ungayibona nesifakile umlazi New Sounds. Kunamaphimbo avela kuzona aseceleni nje. Kanjani kwethu sanibona? Yebo. Fethu noba namagamenu niqaleni nje ukuthi nihlangane kanje nenze umculo. Igama lami mina ngusanele ngwamagumoya esibongo kodwa abangaziyo bangibiza ngosabasaba. Umculo into ekade sayiqala sakhula nayo sitesikathi sakhulela kuyona nje umculo sawuthanda njengoba sila nje umculo everything esenza kahle siphila wona umculo siphefumula wona umculo bafu isegazini lento. Mhlawumbe igenre niyayikhetha yini igenre ukuthi nishaya iphi igenre noma nishaya kwasana? Ayikho bafito ungafika negospel ungafika neacapella ungafika nomaskandi sicathamile yonke into sakushayela into efunayo nje wona ngisho studio ungasifaka so sikwenze lento efunayo wona. Maye khona umuntu eningangishayela wona manje. Ya singakushayela. Ihleli ni ready? Sihlele si ready nsi. Lungile ake ngibazisa ake ngisizwe kanza kwethu ukuthi le insizwa siphetheni. Ake nisho nje. Ithi Diye shelisam, diye shelisam, diye shelisam, diye shelisam. Lencwadi obuyibhalile ifikile. Chazwa amagama akho, chaza amagama akho shelisami. We baba bamelwe ikeba We bathi ngisemncane mina. we baba bamelwe ikeba We bathi ngisemncane mina. Fethu niyakumangaza. Abafisa fethu ukunifollowa abanifollowa kanjani ukuthola nje ngomculo wenu? Kahle bafo into engayisho besingakabe nale page eqondile besazolivula ngeenkinga zethu ke esinazo inkinga zamafoni nananguthi asihlali ndawonye kodwa mosifuna uyasithola kwama account ethu ukhona uDlomo da vocalist ukhona ukwanele vocalist nosanele da vocalist uyabathola nje lapho soba u3 Bafethu siyabonga kakhulu isikhathi senu. Akubonga thina bafo Uyazwela ke ubumnandi bunje aziyacula le insizwa abafana bakithi gede. Hayi umshumo